Inkinga njengoba kukhona ingane, ngiyazi ukuthi usunalokho ukuthi ngibalekele ingane. Hhayi ngoba ngiyibalekela mtama ukuthi nje Akukho phela okunye nilaxaze kumina ingane phela. mina Mina ngilalo uneni. ngisindwa ukuthi udade wangicela ukuthi ngimsize. Kahle kahle bengafuni ukuthi ibe khona leyo ngane ngoba kahle kahle Imali. Ungifundela yazi ngathi angikuzwa kahle. yebo. Udade wayengicelile ukuthi ngimsize siye kumuntu ukuze unana lo angabi khona emhlabeni. Kanti thina ngithi uyakhumbula ukuthi wayey'tshethe uya-menopause kanti isikhathi sesihambile wathola late ukuthi ukhulelwe and engazi ukuthi ekabani ingane. Wangitshela ukuthi kunomuntu afuna ngimphelezele aye kuyena ozomsiza ukuthi ayikhiphe ingane. Kanti seku-late ngeke isaphuma. Ngicela ungizwe. Shuthi wena wazibona ukuthi uyinyanga enkulu. Wena uzokwazi ukuthi usize kulokho. Yini yazonke into ekhulelwe. Ngoba phela wonke umuntu uyakhulela futhi wonke umuntu uyaphila nje nengane ilisa ngesingane ezinto-16. Inkinga wayesola ukuthi akamfundisi. Manje ingakho ayengafuni ukuthi akhulelwe. Yabo nje yena kahle kahle ngathi angizizwe kahle lento ongitshela yona angazi angifuni ukuyizwa lento kahle kahle. Ngi-right. After ngithwale emngaka. Ngithwale emngaka esengithwele mina ngenxa yale ngane ngikhulisa ngehla ngenyuka ngingasizo ngisho nawumuntu oyedwa. Ngoba sengizoqhamuka sengizofonela ngama-TV sengizofonisa ngabantu engingabazi ukuthi abakhulu benambuko ukukhipha izindlu bese ngiyithele yona leyo. Ngithulele sonke lesi sikhathi. Washona ekhaya washona ubisi wathula wena ukwazi kahle ukuthi kahle kahle ukuthi owenze yonke le nto wena. Uyaqhamuka manje after isikhathi esingaka uyazi ukuthi impilo yengane isengcupheni and wena uyakwazi lokho. Kodwa futhi wena umuntu obalekayo wena umuntu obalekela inkinga ushiya mina nengane ukuthi mina ngenzeni kahle kahle ingane bekumele ngabe ihlala nawe uyakwazi lokho. Ngizoyibheka kanjani njengoba kungisinda nje ukuthi ikhubazeke nje yikho. Njengoba ikhubazekile ikona yonke lento. Mina ngiyibheka kanjani ingane mina uyangicabanga yazi ukuthi awungicabangeli kahle kahle leyo nto engishoyo. Awungicabangeli and kushuthi kahle kahle lokho okwenzile kuzinzi usangakwazi ukuthi ukwenze nako omunye ukuthi ukwazi ukuthi ufike wenze into into esisabisa kanje into enyathisa igazi. Uqede lapho ube nesibindi sokuthi umuntu ufuna ukukhuluma uzongifonisa nama-TV. Ngicela ungixolele mtama. Hayi anginaso. Ngidinga uxolo njengoba ngikufonela. Yabo ithatha lento anginaso angazi yabo nje suvete wanginyoka suvete wangikhulu umoya angisekho right manje ngenxa zakho uyathakatha. Akumina engaya kumuntu wangingamazi uyena wayemazi. Vele ngeke uzuvume ukuthi wena kade uthule yonke leminyaka angalukuthuli ubungasho ngane yangoza kuwena bungasho ngani. Sonke lesi sikhathi sikhathazekile thina sikhathazekile sidola abathakathi wena uyazi wena ukuthi kwenzakalani. Nembeza ungisindayo. Ngiyacela bandla ngicela uyigcine phakathi kwethu sobabili. Angifuni ngisho ukuzwa baningi o-anti ngabe uyabafonela ubatshela uzafuna ukuthi ufonele bona ngoba mina ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngiyimele lento umthwalo engingake sengibe nayo ngiqiqa ibhedlela ngiqiqa yonke indawo ngiqiqa o-Home Affairs ngenxa yengane wena owaziyo ukuthi kwenzeke kanjani ukuthi ngine kanje kodwa uyithulele nje uyilekthela uyihlalele le ingakho nje le ndaba zomshado wakho ushabalala lokhu ushabalala hawe ma. Ngiyaxolisa iloko nje ngingakusho ukuthi ngiyaxolisa.